Ngibingelele bafowethu mana nethamahle enkosini njoba silapha namhlanje siwamashu kwisabridgini yakwaPink uPink mina igama mina nguzwile kwamakhathini nguhlalo wale region sibe uthi iMiddle Coast mase inqamela sithi uMCR uMCR unama subregion awu4 sino Pink ohola umfowethu uQhonqo sinelembe eliholwa umfowethu uKhawazela sinendoda eNorth eholwa umfowethu uNgobese sibe nendoda eSouth eholwa umfowethu uBhingu njengoba silapha ke sikuphiki kulesi ngesolwa umfowethu uQhonqo. Usuku olukhulu lolu lweNABACHU namhlanje iNABACHU ithengele abantu abahlwempi iyabakhisimuza lapha ethempelini lesegqumeni esiguqweni. Siyabonga ke ukuthi bangcwele sikwazi kakhulu ukuhlangana amanazaretha onyazi abhekelelane ngalolu hlobo abhekelelana ngalo namhlanje. Sicela ke lo msebenzi ukhule ungapheli khombise ukuthi unyazi lufundisile ngoba kunje kungenxa yemisebenzi yonyazi sibona. Njengobona abantu emaningi kangaka lapha iprogram lena yomhlaba yomnyaka yonke ngiyaka odlule sasikhona lapha ngale embonisweni namhlanje silapha ethebeni egqumeni lapha abagcwele besivumele ukuba imndeni engasiwa amanazaretha nengamanazaretha lapha khona sizoyimukelisa ukuthi ama food parcel noma igrosa yonyaka. Uma se ushaya ithuba zakho uyibone uyabona ukuthi igrosa le ezothi uma beyithola bese bejabula ukuthi unyazi lwezulu bakwazi lela bakhumbula babanika igrosa ukuze behlale nemndeni yabo ukuthi abafuna ukuya eKhenane bebe nakho ukudla abazokuphatha befike bedle kahle abaphezulu eKhenane. Njengoba silapha ke bonke abantu bajabulile kwaziseke le region ngithi neminyaka emine ikhona ngizokhumbula ukuthi ngesuku edlule kana silapha eHawick lapha khona sifeza khona sashaya ama region awu8 saphuma number 1 okusho ukuthi ngaphandle ukunikela lokhu ngokwesonto kodwa enkolweni phakathi ekujuleni ingane ezincane bephuma number 1 opposition 2 lapha khona sithothe overall winner sawa ngo champion for ukuthi sibe number 1 sawashaya wonke ama region awu8 ku national conference esithi ke sifisa ukuthula kule region sifisa ukuhloniphana njengoba ngumakhathini nje angisebenzi ngedwa ngisebenza nomfowethu uLizwi Lithuli wasendwedwe oDeputy Chair ngisebenza nonobhala walapha esikhumbuzweni kwaMashu ngisebenze unobhala wami uSezwe Ngcobo isibongo sakhe bese kuthi uVilakazi ebuhleni uyena omgcini mafa wale region umkhokheli uMashu abazulu esitenge sondelani uyena convener bese ngifisela futhi uconvener wethu uNomvula Nsele okuyena obeconvener amakhosazana siyamkhipha ke kule ngesilo elizayo uyahamba useyoshada osho sekhona ivekende fanele sithola umuntu inkosazana futhi ezobheka umgido wamakhosazana bese kuba umfowethu uSangweni ongenomkhuzi weyinsizwa ophethe iregion esadini lemgidi ingakho namhlanje iMiddle Coast ivuthiwe ngoba iyakholwa futhi inomoya kaNkulunkulu. Ngiyibonga silapha endaweni yakwaMashu eCrossing njengabatwana bakwaPink ngo-project officer thina ke njengabatwana bonke besibhekelele lo msebenzi wonke namhlanje njengo-project officer mina kube kuthiwa ngibhekele project nodadewethu uMadlamini cha siyabonga sibona umsebenzi wonke ngathi uhambe kahle ube impumelelo namhlanje.